Yabona bafethu, mina sengize ngavuma, ngumuntu nje wasemakhaya, ngumZulu wase-KZN. Ezinye izinto nje ziyangehlula. Yebo, kade ngafika la edolobheni elikhulu eGoli. Sengiyibambile zona izinto eziningi, kodwa khona nje okusangihlula. Sengikuzamile kwacaca nje ukuthi kuyangehlula. Futhi-ke ngiright ngalokho, anginankinga, ngiright kakhulu. Yabona babhemu, kunalento eyenziwa la eGoli okuthiwa i-dating. Kuthiwa niyahamba-ke nalo muntu wesifazane esenifuna ukuzwana, seniyahamba-ke nendaweni ethizeni, niyohlala ey'turweni laphana ematafuleni, nibukana iy'phongo. Nalo muntu wesifazane lona ukubuka ngqo ey'nhlamvini zamehlo. Uyabona la kumnyama khona, ukubuka khona, into esingayazi thina bafethu. Sikhulele emakhaya futhi si-right ngalokho. Umuntu wesifazane okubuka ngqo enhlamvini zamehlo, into esifike sayiqala sayibona la eGoli. Nihleli la etafuleni, angithi uhleli ngalo nohleli ngapha, ukubuka enhlamvini zamehlo. Niyakhuluma lana phela nizobona kuthiwa i-date, kuzobonakala ukuthi ngabe nizokwazi nokuthandana. Mawuthi uyayibheka lento uyayilandelela, uyathola ukuthi ila inhlolo khona lo. Ngiku-interview la, ngiku-interview nakho sengigudla ne-CV yami. Ngiyabuzwa phela manje ukuthi wenzani empilweni, sekumele lokho ngichaza ukuthi ngenzani empilweni. Hayibo, angithi ukuthandana kwami naye kulele ekuthandeni imibuzo yakhe ngizoyiphendula kanjani? Hayi bafowethu, ngeke. Nangu nontombazane lo oyiwaiter useyafika la, uzopeqebula lezi ngqwembe zakhe. Nakho khethani-ke ukudla enizokudla-ke la, uyavula lana lamagama abhalwe lapha. Ayi, akusiwona amagama esingisi, noma kuyiwona isingisi lesesiqinile. Lento ayinazo ngisho ney'thombe okukhombisayo ukudla ozokuthenga la, ukuthi nakho akunazo ngisho iy'thombe. Amagama nje, amanye amagama esi-Italy, amanye amagama nje ongawazi. Sekumele ukhetheke wena la, akunazo ney'thombe la. Angithi manje iphango libe ngenhla, iphango ulambile uthi cha, ngizothatha lokhu ka-R500 ngoba kusho ukuthi kuzoba kuningi ngoba ngilambile nembala ukhombe. Mawuthi ubheka lo wesifazane, ayi bafowethu, kodwa ayikadlalwa ngathi. Mawuthi ubheka lo wesifazane, uyakhetha nje, uyakhetha wena. Indlela okhetha ngayo, ukhetha lokho kuyi-default, lokho kubhalwe phansi. Yena okwakhe uyasho ukuthi ngifuna ukuthi igravy ibe kanje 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 kanje, ngifuna ukuthi ungifakele amasosa ukuthi lapho kuwe kuduma upotiyana. Uduma upotiyana ngendlela osofisa ngayo ukuthi ngathi lento eyenzakala ingaphela ngokukhulu ukushesha. Bafethu, sikhulele emakhaya, sazi ukuthi umuntu wesifazane uyashayelwa, umuntu wesifazane uyaqonyiswa. Indaba yokuthi ngizolokho ngibuza imibuzo ngathi ngi-interview, ngeke. Hayi, ukhethele lokhu ka-R500 ngoba ubona ukuthi hayi kuzoza kube kuningi, kuzoba isitaki. Ngilambile lokho kusile, mhlawumbe ngigcina ukudla ekuseni. Ahamba untombazane avela abuye nesijumbana sokudla, inkeshezana, ubone ukuthi uyona R500 wami lo. Lento esikhuluma lana ngisayizwa-ke mina-ke senginokhwantalala lokuthi ngilambile, ngilethele ukudla okuncane kanti ngizokhokha imali eningi. Lo wesifazane uyambona ukuthi lento akaqali ukufika kule restaurant, akaqali, uyaziwa. Nabo waiter laba bayamazi, akaqala ukuza la ngendlela nje akhetha ngakho. Uyambona ukuthi lo muntu uyazi la. Angithi uyaya kuma-date ahlukene nabantu abahlukene, akhetheleke emva kwalokho ukuthi kulama-date ezinye izinto nje bafethu akusizona ezethu ezabelungu, ikakhulukazi thina insizwa nje ey'khulele emakhaya. Hayi cha bafethu, ayeye ngayiyeka nje leya nto leyana, ngayiyeka ngoba iyangehlula nje. Futhi akubuhlungu nanhliziyo ukuthi ngizothi ukuthi angikwazi ezinye izinto mina ngiright ngingazazi, ngoba ngiyayibona ukuthi ayihambelani nami. Asishelananga nalo muntu, ukuthandana kwethu kulele embuzweni angibuza yona nangendlela mina ngizomphendula ngayo bafethu i-interview leyo. I-right nje leyo nto kubelungu. Hayi kithi, hayi kithi, hayi kithi, ngoba lo muntu ubunayo namhlanje, nenza leyo nto ye-date yenu, kusasa uzobe nomunye enza okufanayo. Akachithi, angithi anikathandani, usabheka. Bheka ngemali kabani, ngikhokhile phela. Nalo akusasa uzophinda khokhe futhi. Sesihamba-ke manje, sesiqedile-ke, sengiyamuphelezela. Angithi udadewethu lo uhamba nangemoto, siyemotweni yakhe manje, ngiyomvulela izivalo. Sekumele ngimvule into engingayazi, sekumele ngimvulele izivalo. Hayi, khulunywa nesingisi la. I hope we'll do this again tomorrow or next time. Sekuvulwa icapha-ke, sekuyileyo awkward moment-ke manje ukuthi kuyahlukwana, akasazi noma sibambane noma senzeni. Hayi bafethu, ezinye izinto nje zabelungu asiyekeni ebelungwini. Mina ngazi ukuthi intombi iyashayelwa, intombi engafuni ukuqoma uyayiqomisa, izigcina ikuvumile. Leyo ukuthi siyolenga ematafuleni lapha ney'phuzo zakhona lezi ey'dulayo, nokudla lokho kunamagama angabizeki.
awungeke bafowethu. Hayi kulungile ngibizeni ngoNtambo Lukhuni, ngiwasemakhaya vele ngisuke eKZN.